Njengenjwayelo sibiyekela nokuchaza amaphupho kafushane igama kuPastor WeNingi ngiyathemba la khona kuyaphila uNkulunkulu engathi angakulonde kubusise evuleke iminyango yempumelelo ngicela ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa ukulike ivideo namanye amavideo onke amavideo ozowabuka uyinikeze isikhathi sokubuka ukwenza ukuthi ichannel mhlawumbe ikwazi ukukhula ukuyisupporta futhi ke uma unalo nethuba lokuthi ubukele nje wonke amavideo you can do so lokho kuyokwenza ukuthi ichannel ikhule kakhulu kanti futhi namhlanje sobe sibheka la iphupho lika Ntombi nje wakantshinga into ayivezayo la ukuthi ke pastor unjani ngicela ke ukubuza ukuthi mawuphupha ubona abantu besonta becula begcoke ijasi elimhlophe befaka umqhayo blue like isibhakabhaka uphinde uphuphe kamaswidi wadla okay kafushane umqhayo angiwazi kodwa ke ngakusho ukuthi uma uphupha nje ubona abantu bekhuleka becula noma befunda ibhayibheli lolu phawu oluhle oluvama ukubika amandla kamoya asuke kwembethe wena noma ithunywa esuke zikembethe mhlawumbe noma kusho ukuthi wena wembethwe idalwa ezazikhonza mhlawumbe kulela sonto eliqoka mhlawumbe imibala nje noma ke idalwa ezikembethe ezebandla elaliqoka ke imibala enjengale oyibonileke kanti okwesibili uma uphupha la ubona mhlawumbe abantu bekhuleka noma becula noma mhlawumbe befunda ibhayibheli lo phawu luhle kakhulu lolu olingabuye lusho ukuthi umoya kaNkuluNkulu noma umoya ongcwele uyakutshela ukuthi njengamanje sekumele usale uqala uyisondeza kuNkulunkulu noma ke saluzama ukubuyisana noNkulunkulu kanti okwesithathu singakusho ukuthi uma uphupha mhlawumbe ubona abantu bekhuleka becula befunda ibhayibheli kungabuye kube uphawu olusho ukuthi sekuyisikhathi sokuthi wakhe ubudlelwane obuhle noNkulunkulu kwesinye isikhathi uma ubona abantu becula mhlawumbe benjanjani umuntu oseyinkingeni bekhuleka noma befundela kusho ukuthi impendulo zeinkinga zakho seziseduzane usuzosithola noma uzosithola ngokuthi usondele kubantu abakhonzayo noma usondelane noNkulunkulu noma usithole kuphi eBhayibhelini kanti kuma usuphupha la udla amaswidi lolu phawu luhle kakhulu esikhathini esiningi luye libike nje izinjabulo libike ukwaneliseka libuke mhlawumbe nenduduzo noma ke uthando osuke luza empilweni futhi uma uphupha udla amaswidi uphawu lungabe lusho ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukufeza mhlawumbe ifiso zakho noma ke kunempumelelo esuke iza empilweni ngiyabonga kakhulu mani ungakhohlwa ukulike amavideo onke ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa ukuqinisekisa ukuthi na ubamba iqhaza ukuthi ichannel ikhule uNkulunkulu ekubusise